Ekugcineni sebehlomule ngezinkomo zobisi ezingama580 kanye nomhlaba ovundile ongamahektara ezinkulunkwane 2. Lesi-ke isiqalo esisha kulabo kufanele ngempela bahlomule eplazini lezinkomo zobisi eFreede. Ngonyaka u-2012 umnyango wezolimo wafika wazothatha amagama kanye nezinombolo zomazisi wenza izethembiso ongazange uyifeze njengoba wathi babezohlomula kulolu hlelo. Laba bahlomulile bathi lolu kube uhambo olude futhi olubuhlungu. Sibhlungu kakhulu kodwa ngoba ukusebenzisa amagama wabanye abantu kunzima kakhulu ngoba manje uma basebenzisa amagama wethu ngale dairy thina sithembile ukuthi idairy iyaphela bazasibiza bayositshengisa ukuthi idairy nayi sikhona ukuthi sithatha abantwana bethu nabanye abantwana abahluphekayo abacedile ekolweni bakhona ukuyosebenza ithi mabanemali baye ekolweni. Domula sebephinde babuyelwa yithemba. So today we are handing over to them. You can see they are going to get 583 cows and 9 horses. So, and equipment and machines, and also they are going to get 2,220 hectares. Uphenyo lomvikelo womphakathi lwathola ukuthi owayeyinhloko yomnyango wezolimo akazange ayilandele imigomo efanele ngenkathi kuthengwa leli plazi nanokuthi ngenkathi kukhokhelwana akuzange kulandelwe imithetho yezimali ebekwe ihhovisi likaMgcini Mafa. Manje sekuvulwe icala lobugebengu neliphambi kwenkantolo ngalolu daba lwaseFreede. Ezinye izinhlelo ezaziyingxenye yomnyango wezolimo esifundazweni eFree State uhlelo iMohoma Mobung.